Hey, yebo sanibona wenkanza kwethu. Ngiyathemba niyaphila. Kunini ningithukayo ke. Ningithukela amaqhawe nokhuzani nomthandeni. Ngiyophosta noma ngabe yini mina engiyithandayo. Ngesikhathi engisithandayo, ngisho ngikuthandayo, ngesikhathi engisithandayo njengodokotela. Angithi angikhoji ididi la muntu, ngikhoji ididi lomfana mina. Ngiyimele nje. Njengendidane ngiyimele nje angikhosozi kumuntu angikho ke lapho ngila endabeni kaMeya KaZwelonke noLuve weMeya KaZwelonke umbono ke lona ngisho ukuthi ngithini ngangilutho nami bakithi awu Meya KaZwelonke mina ngibona ngathi ungenza kancono mina ngibona ngathi wena Meya KaZwelonke unesiphiwo kukhulu ongakwenza kangcono naMeya KaZwelonke kodwa awusebenzisi lesiphiwo lesi ufuna ukuthi ulingise lo muntu lona yabo ufuna ukuthi ulingise lo muntu lona mina ngibona ukuthi wena Meya KaZwelonke awufune ukuthi yini ongakhona ukuthi uyenze kangcono mina ngibona ukuthi ungenza kangcono nje uma ungazifuna wena ukuthi yini ongayenza kangcono bese uyekela uLuve naye ekethola ama benefits naye ngokufisharishwa nje ufisharishwa umuntu onamandla kakhulu ukhuzani wena Meya KaZwelonke lo muntu awumyekele naye ekethole phela lokho ukukhala kwakhe engomeni ayikho nento enkulu etheni enibangayo angiboni nento etheni esibanga kangako kodwa nje ngithi mina kuwena Meya KaZwelonke ungenza kangcono bhuti awumyekele orwenze ukuthi akufane nokwakhe ngoba sengibonile isiphiwo unaso isiphiwo kodwa ungenza nawe ngento yakho nabothu kozanilanga bangena bezenza obhekumuzi bahluleka ngoba eseshaya isigeke yabona wayezenza ubhekumuzi lo muntu efika okhuzani babezenza umgqumeni esezoshona kwisecret baze kwayiyo lengqubevana sebecula manje but yakhe lengqubevana ukhuzani ingqubevana yakho ayizenza ibhova bonke nomthandeni abantu ababezenza umgqumeni labo befudumeza ingoma zakhe yabona kodwa bagcine kuphume into esiwumthandeni ngqo nawe Meya KaZwelonke awuthi ukufuna kancane bese uthi ukumiyekela lo muntu ngoba uzosebenza kanzima ukuthi uphumelele uqashwe nasemcimbini kuzoba nzima ngoba manje ususu wafuna ukuzenza omunye umuntu kanti ngaleso sikhathi lo muntu ofuna ukuzenza yena usebantwini usekhombisile ukuthi akayithandi lento leno oyenzayo so ngibona nje ukuthi kuzoba i-challenge ngoba ukusebenzisana phakathi kwenu akukho yabona kodwa umbono ke lona ngisho ukuthi ngithini bayo